Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngethuba sipha lona. Ngiyacela sike sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, siyabonga Baba wethu omuhle ukusigcina kuze kube la. Sibonga umusa nothando lwakho olubanzi lijulile olungenakuphela. Sibonga ukuthandwa uNkulunkulu wethu ngale ndlela osithanda ngayo. Sibonga ukuthi inkosi uyasithethelela ngisho namacala ethu. Sibonga ukuthi sithe sideliwe wangasidela, sathi silahliwe wangasilahla wasithola. Siyakubonga Baba wethu ongcwele, udumo lungolwakho nesibongo zingezakho. Nkosi, ngalesi sikhathi siza kuwe sizofunda sihlephulelane izwi lakho. Nkulunkulu wethu onomusa, phinda usenzele umusa osithembisile wona ukuba sizwe, singagcini ngokuzwa kodwa senze. Sicela lawo mandla Nkosi owathembisa abafundi ngelinye ilanga. Nkosi, nathi siguqile siyacela lokho kuhlakanipha okwacelwa inkosi uSolomon ngelinye ilanga. Nkosi, siyacela usiphe lawo mandla olimi owawapha uMoses ngelinye ilanga. Nkulunkulu wethu, ithemba lethu linguwe nokwethemba kwethu kukuwe. Sisondela kuwe-ke manje, khuluma ngezwi lakho, usambulele imfihlakalo Nkosi esiyidingayo ekuphileni kwethu. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo. Angiphinde ngibingelele bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Enhlizweni yami nje ngingakafundi izwi sizolifunda, kuvuka nje umhlabelelo laphaya ku-113 emacilongweni othi bika kuJesu. Uthi nje bika kuJesu. Ngike ngawubheka lo mhlabeleli ekuseni, ngawufunda ngangawuhlabelela. Ngawufunda ngoba ubukhuluma enhlizweni yami. Ngiyacela osesimeni esingahle afunde kuwo, awufunde lo mhlabeleli, awufunde ongaholeleka ekudumiseni awudumise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngababhali balezi hlabelelo. Kufana namahubo. Uma ngabe ihubo ulifunda, ungena esimeni sombhalo walo bese ubheka impilo yakho kube yisibuko. Kanjalo-ke nalamaculo, elinye liku-107. Khona-ke ngithanda uverse 4 noverse 5. Ngizokwafunda abazalwane, nizoyivulela niyifundele. U-107 uthi, uverse 4 wakhona uthi, izinhlupho zingafika ungasinda umthwalo wami. Nokho ngiphathwe isandla somalusi Nkosi yami. Athi uverse 5, wongisiza, wongigcina kuze kube sekufeni. Okwami nje mangibe othembekayo, ngingamhluphi endleleni. Ngiyadlula-ke bazalwane, bengidlula nje ngendlela. Sizofunda laphayana incwadi kaJakobe chapter 1. Sizofunda uverse 2 kube uverse 4. uJesu Kristu uyinkosi. Kufundeka kanjena-ke bancane. Sengivuleke indawo. Incwadi kaJakobe chapter 1 uverse 2 wakhona noverse 3. Kufundeka kanje, isihloko esibhalwe la sithi ukuyala ngezilingo. Bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, anothi kungithokoza kodwa nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela siphinde sijombe siyofunda laphayana uverse 12. Othi kuyo le chapter verse 12, busisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngokube sevivinyekile
uyakwamukelisa umqhele wokuphila othenjiswe inkosi kwabayithandayo. Ngisafika nje kule ndawo ethi uthenjiswe inkosi kwabayithandayo, kubuye ivesi elilapha Romans, ngithi chapter 8 verse 28 wakhona uthi siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe, uJesu Kristu inkosi. Sengifunda amavesi amaningi ngingakakhulumi lutho, kodwa-ke sizofunda izwi bazalwane lenkonzo yanamhlanje. Umkhuleko wanamhlanje uyangimangalisa kakhulu. Ngiye ngathi ngihlehle kancane, ake ngizame uku-understanda umbhali wencwadi kaJakobe. Kusho ukuthi ake ngizame ukubheka uJakobe uqobo ukuthi wayengubani, wayenze njani, wayebhala kanjani. Siyakwazi ukubhala kampostoli uPawulos, sonke siyalandela kuzo zonke iy'ncwadi ayibhalile, kodwa lo uJakobe inhliziyo yami iyathanda nje ukuthi ngike ngazi kancane ngaye. Ngifundile-ke angizukumxaka ngomlando bazalwane, kodwa into engiyitholile ngaye ukuthi ivangeli lakhe ivangeli lokwenza. Uthi mangabe esho isiyalo akagwegwesi akabrashi, uyayisho into abese esho nesiphetho sayo, esho nokuthi ayenzeke. Ngibuka nje le ndatshana esiyifundayo, uthi bazalwane nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, kusho ukuthi anisizi ukwehlelwa isilingo esisodwa, kodwa kuzoba inhlobonhlobo yezilingo. Uthi anothi ukuthokoza kodwa ubuhlungu, uma ulingwa akusuke kungemnandi, nokuthokoza emshweni owodwa. Abesethi bese nibe nokuqonda, nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuvezani, iziphi iy'thelo okuyivezayo. Iqhubeke, ungayifunda uqhubeke, uyasho nokuthi uma ngabe uswela ukuhlakanipha kucele, uyabona, uyasho ukuthi yenzani, wenzeni, ivangeli lokwenza. Ebese ethi lapha kuvesi 12, usukwenzile-ke konke uthola isibusiso, ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni. Ake sibheke-ke ukuthi lezi zilingo yini inhloso yazo. Inhloso yokulingwa ngokwezwi likaNkulunkulu. Ziningi-ke bazalwane iy'lingo, sibhekene ney'lingo ey'ningi, ezinye ngezomphefumulo, emotional, ezinye zaka-spiritual, ezinye ezazimali, financial, ezinye ngezasekuhlaleni, socio-economical, ezinye yabo ziningi, ezinye zisemndenini yethu ngendlela ehlukahlukene, kodwa ziningi. Ezinye zisemsebenzini, ziningi izilingo ngezilingo. Kodwa la umbhali ukhuluma ngesilingo sasemphefumulweni, lesi athi siveza ukukhuthazela, athi futhi siholela esibusisweni. Isilingo, inhloso yaso ikuvivinya noma ukuqinisa ukukholwa. Lezi zilingo ezila zisuke maziza kumntwana kaNkulunkulu, lo okhulunywa ngaye lapha kwabaseRoma 8, ukuthi ubiziwe, uthi uyamthanda uNkulunkulu, futhi uthi konke kuzosebenzelana kube kuhle kwababiziwe ngecebo lakhe. Uma uthanda uNkulunkulu unecebo lokukubiza. Siyakhumbula ukuthi kukhona la izwi elithi khona uNkulunkulu osidonsayo
bese iNkosi uJesu isilethe kuye. Kusho ukuthi asikwazi ukuyiphumela ey'meni zethu, ekoneni kwethu, asikwazi ukuvele siqhume sesiphuma, kodwa uNkulunkulu Baba engazange asidonse. So lithi-ke lelizwi, uma ngabe usudonsiwe uyaba nothando, umthande uNkulunkulu. Uma usumthandile uNkulunkulu, kuzoza konke kuwe. Ngibuyela lapha endabeni kaJosefa. Siyamkhumbula uJosefa ukuthi ukusuka kwakhe wadayiswa, abafowabo bafuna ukumbulala, bamfaka emgodini, bamdayisa, sonke leso story. Wahlupheka ingxenye enkulu yempilo yakhe. Kodwa emva kwalokho kwaba kuhle ingxenye enkulu futhi ekuphileni kwakhe. Ngiyabheka nje ukuthi esikhathini esiningi siyadlula ey'meni ey'nzima, kodwa kubiza ukuthi ubambelele, uqinise edwaleni. Kubiza ukuthi ubambisise ukukholwa kwakho, ithemba lakho lingagudluki. Ungabi ube uthembe ngapha nangapha. Themba yena yedwa othembekile, ubambelele kuye, ungaguquki. Ngoba lezo y'lingo akuzona ezokukubulala, lezo zimo obhekene nazo ekuzona ezokukuqeda, lezo zimo obhekene nazo ngezokuqinisa ukukholwa kwakho. Lithe iculo engiqale ngalo lathi bika kuJesu. Lithi bika kuJesu, bika yonke into ngoba yena unamandla onke futhi uyazi. Kukhona izwi elikuphi Nkosi yami? IkuJeremaya elithi ngiyayazi, ngokuba mina ngiyayazi imicabango yakho. Imicabango engiyicabanga ngani, usho uJehova, imicabango yokuthula kungesiyo eyobubi, kungengeyobubi, ukuba ngimnike isikhathi esizayo nethemba. Ingoba usuke uNkulunkulu uyazi ukuthi thina mase sisezimeni siyashesha ukudikibala, siyashesha ukuphelelwa ngamandla, siyashesha ukuqalaza into engasisiza ngaleso sikhathi, fana nomuntu ogcwalelwa umfula ephakathi. Uqalaza noma yini, noma ngabe uyabona ukuthi igatsha nalo liyemuka, kodwa uyabambelela kulona. So sifana kanjalo, kanti yena uthembekile, ukuthembisa kwakhe kuthembekile, futhi yena wazi konke okuhle asazosenzela khona masidlula la. Enhlizweni yami-ke kwafika nje umcabango wendaba kaMose. uMose wayebalekile eGibhithe, kusho ukuthi wayesekubhaceni la ayekhona, kodwa wasibona isihlahla sivutha kodwa singashi. Ekuboneni kwakhe leso sihlahla uyasondela, kanti uNkulunkulu uzokhuluma naye lapho. Okungenzeka, mzalwane, uJesu Kristu inkosi, kungenzeka ukuthi kulesi simo okusona uzothi usuguqile, uNkulunkulu akhulume nawe. Uma usathi uyobika, uthi-ke laphaya encwadini khona, encwadini kaPetro wokuqala laphaya ku-chapter 1, uverse 6 wakhona, uthi mawuqala angifisi ukuqala kuverse 5, kodwa ngifisa ukuthi ngifunde uverse 7. Uthi ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo, noma livivinywa ngomlilo, kufunyanwe kube ngokubongwa nodumo nokutuseka ekwambulweni kukaKristu Jesu. So ngiyabheka ukuthi uxolo, mhlawumbe kule ndawo kuyona njengamanje, kulesi sivivinyo okusona, kulindelekile ukuthi uphume njengegolide, kodwa mhlawumbe uzophelelwa yithemba. Lithi-ke lelizwi, ukuze, awuthi ngiphinde ngilifunde kahle, ngiyaxolisa sengivalile. Ukuze lokhu kuvivinywa kokukholwa okuyigugu kunegolide elibhubhayo
noma livivinywa ngomlilo, kufunyanwe kube ngukubonga nodumo. Nokutuseka ekwambuleni. Uyabona ukuthi silindele imiqhele. Imiqhele siyoyithola ngoba sidlulile ekulingweni. Ukulingwa inhloso yakho ukuthi unqobe, uphume njengegolide. Ukulingwa inhloso yakho ukuthi uqine. Ukulingwa inhloso yakho ukuthi ithemba lakho lime liqinile. Ukulingwa inhloso yakho ukuthi ubambelele enkolweni, ubambelele esifundisweni wasifundiswa. Bekade ngilalele kulezi iy'nsuku abazalwane bakhuluma baveza izambulo ey'hlukahlukene. Ezinye zazo asikwazi ukuzikhonfema ngezwi likaNkulunkulu eliseBhayibhelini. Kodwa ngokomcabango wethu wenyama ziyezwakala. Kodwa uma usuya kujula komoya, uyezwa ukuthi kushugakhothiwe, kugcotshwe njengoshukela. So sengiyabheka-ke ngibheka lo mbhali engikhulume ngaye, uJakobe, ukuthi wayengayenzi into yokushugakhotha, wayengakwenzi lokho. Futhi into engiyitholile ngaye ukuthi ufike ayisho into, ayishiye usathi uyayilandela. Ayishiye bese ekhuluma enye, athi seyikhulumile enye ebese ihlanganisa nala yikhulumile. Ngibheka mina ngoLwesine oludlule, ngiye ngathi mhlambe sizoqhubeka nesihloko besikhulume ngaso ngoLwesine oludlule. Namhlanje angisekho kuleso sihloko. Kungijwayele-ke, kuvamile ukuthi ngithi ngisathi Nkosi ngiyaqhubeka, kuvele kulethe okunye. So kusho ukuthi ngibe nokum-understand-a uJakobe ukuthi wayeyileyo nhlobo yomuntu. Kodwa-ke yena-ke kuthiwa ngesiNgisi wayeqotho. Wayeqotho kangangokuthi kwathi sebemkhande ngamatshe sebembulele, abanye abafundi sebezoqoqa umzimba wakhe bathola ukuthi amadolo akhe ayefana nawekameli. Kusho ukuthi wayehlezi eguqile enxusa. Kuthiwa-ke wayesuke enxusa intethelelo yezono zabantu zethu sonke. Wayenxusa. Amadolo eseze anjalo, that is why kuthiwa wayeqotho. He was just. So ngiyambheka-ke ukuthi kusho ukuthi wayethi mangabe eseguqile kanjalo, inkosi iveze okunye avele ahambe ayobhala ukuze akudlulise, kungabi bikho kulala kuyena. Sifanele sibe njalo bazalwane, silalele. Kuyenzeka ngesinye isikhathi uthi usalalele kube khona izwi elikhulumayo ngaphakathi, noma kube khona omunye umhlangano oba kuwona. Kungenzile nge-weekend bengisemngcwabeni ekhaya, inceku yafunda izwi, yakhuluma ngalo. Kodwa kumina kwakukhuluma enye iversion yalelo vesi ayilifundile enhlizweni yami. Right through ekhuluma yena, mina khona lo okhuluma another version eqondene nokuthi ngiyi-understand enhlizweni yami. So kwenzeka kanjalo uma ngabe uzobekezela ekulingweni. Kwesinye isikhathi uthi uyavuka ekuseni, uvuke awunakho ukudla ozokupheka noma uzokudla for that day. uNkulunkulu uyayazi ngisho nemicabango nayo ngawe for ngalolo suku. Uma ngabe kungeye kubi, ukwenzela konke ukuthi kube kuhle, ngoba ulisho njalo izwi lakhe ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kuzosebenzelana kube ngokuhle. Mhlawumbe njengoba kungekho njengoba kufanele ngene emkhosini, uzomangala ungayizwi indlala. Kanti mhlawumbe ngoba kufanele ungene emkhosini, mhlawumbe umkhosi ofakwa kuwona
akusiwo wakho. Wena uzothi usuka uthathe lezi iy'nkinga zakho uye nazo kuye. Uyafika kuye, akusikho lokhu akulindele ukuthi ukulethe, bese uthi uNkulunkulu akangiphendulanga noma sengizile ukudla. Kanti mhlawumbe awuzange ulalele. Phakathi kwe-meeting yakho naye awuzange ulalele i-meeting abeyiletha kuwena. Bazalwane, uthi uma nehlelwa yizilingo ngezilingo. Lithi izwi kwenye indawo, lithi ziningi inhlupheko zomuntu okholwayo, umntwana kaNkulunkulu, ziningi inhlupheko zakhe. Kodwa uNkulunkulu omkhulula kuzo zonke. Awuzukufa lala ukhona, kodwa jula. Uthembisile yena ukuthi kuyo yonke lento uzosenzela kube kuhle ngenxa yemicabango yakhe. Asinike isikhathi esizayo nethemba. Isikhathi esizayo kusho ukuthi awufile, uyaqhubeka futhi uyakwazi nokuthemba ukuthi lizophuma ilanga. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ubone ungazuthi amafu asitheza ilanga. Lisho njalo iculo lecilongo lithi noma ngabe amafu asitheza ilanga leli engiqale ngalo, uthi bika kuJesu. Noma ngabe asithele, kodwa uyazi ukuthi likhona lona and lizophuma. Uxolo, ngiyaxolisa bazalwane nginalento nje elokhu ivela la. So bazalwane, namhlanje kumele sithokoze ekulingweni ngoba kusho ukuthi khona okuhle okuzayo. Ngoba phela konke kuzosebenzelana kube kuhle kwabathanda uNkulunkulu. So ningalilahli ithemba, singalilahli ithemba. Siyabhekana nezimo ezinye zibe sengqondweni, ulwe uze uphelelwe na ubuthongo. Asikwazi ukuyilwela ezethu izimpi, bika kuJesu, unamandla onke. Ubese uyalapha kuculo number 89 uthi Nkosi ake ukhulume, sengibeka indlebe uze uthi intando yakho mayenziwe. Unganciki kokwakho ukuqonda, ungazami kusebenza ngawakho amandla. Uthi Nkosi ngiyaziletha, uthi Nkosi ngiyabheka kuwe, uthi ngikunika uqobo lwami. Noma ngabe isimo sinjani, uNkulunkulu uyokukhulula kuzo zonke. Lisho njalo izwi lithi ziningi inhlupheko zokholwayo, kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Senzele umusa salethele iNkosi uJesu ukuba izoba isono engazange isenze isono. Lokho kusho ukuthi thina sesimkhumulile umuntu omdala. Uma sivuma uJesu abe yinkosi empilweni zethu, sikhetha ukuthi sembathe yena uKristu. Uma sesimembethe, unqobile ubuthakathaka bethu. So asingabulandi bazalwane ubuthakathaka, sesinqotshelwe bona. Asimnike indawo yakhe. Uthi nje Nkosi khuluma, ngibeke indlebe ngoba uyanqanda ngenhlupheko. uNkulunkulu uyanqanda ngenhlupheko. Usuke engafuni ukukuzwisa ubuhlungu. Usuke efuna ukuthi ubuyele kuyena onamandla onke. Uma ngabe uya konamandla onke, uyakhululwa ngoba akukho okumehlulayo. Uzasho njalo athi nguNkulunkulu wenyama yonke. Ake simkhumbuze bazalwane. Kulowo mbhede nje olele kuwo ungasakwazi ukuphenduka. Awumkhumbuze uthi Nkosi uthe ngingumfanekiso wakho. Wathi futhi wena wejatha ubuhlungu bami. Angifanelanga ngabe ngisabuzwa. Wathi wena welapha zonke izifo zethu. Wathi wena akukho okwehlulayo. Nkosi yami, ake simethembe bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela-ke bazalwane ukuthi ngikhuleke manje. Sizoqhubeka ngesikhathi esilandelayo ngokuvuma kweNkosi. Kodwa-ke izilingo hlangabezana nazo ngezokukuqinisa ekukholweni. Akuzona ezokukubulala, akuzona ezokukucindezela, akuzona. Wena bheka phambili ethembeni elingaguquki, ithemba elimiyo.
ubambelele edwaleni linguKristu elingenakunyakaziswa, lona leli lalinqatshiwe ngabakhi. Ngiyafisa nje bazalwane, sengathi ungake sivale yonke imisindo, ke simbheke nje uNkulunkulu wethu osithandile, sivume ukuthi unguNkulunkulu, sithi mihla ngemihla siyokwenza ube mkhulu ey'mpilweni zethu. uJesu Kristu inkosi, ngiyacela sikhuleke Baba, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, udumo lungolwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho khuluma ngalo, vusa Nkosi abadangele, ipha Nkosi ikhwepha kwabangenamandla, qinisa Nkosi izinyathelo zethu ezwini lakho, sihole Nkosi, wena ungumalusi omuhle, sigone usitshathe lapho sesiphelelwa ngamandla. Nkosi, izilingo uthe akuzona ezokusibulala, wawusuthi konke kwabathanda wena kusebenzelana kube kuhle. Wathi uyosipha ithemba, usiphe ikusasa libe nethemba. Siyabonga Nkosi, asinakho esingakwenza nesingakusho ngaphandle kokuthi nje udumo lungolwakho lukufanele, wena wedwa onongaguquki, wena ongenakuziphika, kusho ukuthi izwi lakho liyiqiniso. Siyabonga Baba wethu ongcwele, imbange nabantwana bakho ngamunye ngamunye, ezimeni zonke ababhekene nazo, babe nethemba ngoba ushilo wathi abathanda wena konke kusebenzelana kube ngokuhle. Siyabonga Nkosi, khuthazela siphi isibusiso sokuba sikhuthazele ekulingweni, khona sizophuma sinjengegolide. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga bazalwane, inkosi ibe nani, imbiyele, imqinise. Siyathanda kakhulu ukuthi sikhulekela ukuthi siphinde sihlangane uma kuhle enkosini ingakabuyi ukulanda ibandla. Siyanithanda bazalwane, inkosi imbiyele, imgcine, imlondoloze. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.